Yabona leyo ngiyayizwa ne, but lapho angifuni uqamba manga. I will not take accountability for into engayenzanga mina. No, mina i-patient ithi makangena la i-patient ngamnikeza i-medication yakhe ne, ngathi akahamba endlini ayophuza i-medication yakhe. Ukuthi nina niyahamba niyothatha amakhambi wesintu nimixe ne-medication la emtholampilo, angi-understand. So mase zinqaka nizala kumina. No, you cannot say into kokubana mina yimi wrong. Yimi wrong ni right. Yimina wrong nina ni right. Hayi. No. Hayi. Ngamani kuyena uwe khona shona. Ngamani niboneni ukuthi nenze njani, ngaya la nithanda khona. Ningaya la nithanda khona. Ngihlangana phi mina? No, ngihlangana phi? Niyahamba nithatha amakhambi wesintu nizomixa namaphilisi pho. Ningazongidakela nina, ningazongidakelwa. Ningazongidakelwa. Enhle kuphuma la office lami ne 8. Phumani, ngimoshela isikhathi. Nginama patient angilindile ne, ngineyigulane ezingilindile. Phumani.